Amen. Emzini wendoda angeke ibhale ukuthi umthetho la ekhaya uthini. Nina ingane fanele ubambe umthetho nobophele entanyeni ukuthi ubaba wathi kodwa bese nibheka phakathi komthetho nomkhuba angazi noma nengeza sizahle uma ubaba ehamba emhlabeni ethe bafana umthetho walapha ekhaya engawuncela komkhulu bala ekhaya ningalinge nifaka amantombazane noshintsha uzofa umuzi ubambe lo mthetho ungamana emadwaleni ungahambi futhi ucele kubangani bakho bakunika indawo yokuthi ulale namantombazane ngoba kini kungenzeki uzoshesha uhambe emhlabeni uzohlangana namadoda amadala ethi lo mfana akakwenzi kubo lokho kodwa uyakwenza emzini yethu angani maniyezwa yini sizahle uma ubaba ehamba emhlabeni wayithe intombazane yala ekhaya ayifaki inhlobo isonto angithi yabona umsebenzi wakho njengendodana yami noma